Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Sila esikuthulela khona izinto ke ezenzeka emculweni kaMaskandi ke lapha nawe ingane zakwethu. Ihlukane phakathi imibono ngekathi kumculi kaMaskandi ke lapha einkundleni zokuxhumana uFacebook uMalahle Sibiya eveza ukuthi abamcolele abathandi bomculo kaMaskandi kulonyaka akeze ukukhipha ke lapha wengane zakwethu sozoze akhiphe ngonyaka ozayo ke wengane zakwethu. Kubeke kwacaca ukuthi mhlambe lo msebenzi azokhipha ngonyaka ozayo kuyobe kungumsebenzi wokugcina ngoba ke umculo awumsebenzeli ke lapha wengane zakwethu. Okwenzakalayo ugcine sasebenzisa ke nemali yezingane zakhe ke lapha wengane zakwethu. Sesho ukuthi ke imicimbi eminingi ke lapha wengane zakwethu abanye abahleli bemicimbi abalenzi iqiniso kodwa abanye bayalenza iqiniso. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibana lapha kwi-comment section uma uke wasibona le statement esibhalwe uMalahle ke lapha einkundleni zokuxhumana. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ugcinezela subscribe ungene nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha si channel. Siyabonga.